Sanibonani bafowethu. uBryce Mabuzo obingelelayo. Sibuyile netutorial yethu yesi4 part 4. Ngaphambi nje kuba ngiqale ngizocela abafowethu nisubscribe. Ngiyajabula akungakanani khona kodwa ngiyabona abantu ba subscribe. Ngiyacela abafowethu niqhubeke nisubscribe, ni like, ni share futhi. Ngiyafisa nami ukubona ichannel ikhula nami ngizothi ukukhuthala kancane. Kodwa lona ulwazi leli ngizoqhubeka abafowethu ngilisharele laba abasubscribe ngoba bona balidinga. Kodwa nje ngicela abafowethu ukuthi ningisize ukukhulisa le channel. Enye into engizocela ukuthi for ukuzwa kahle yonke into esobe senza namhlanje ngizocela ukuthi usebenzise ama headphones akho noma earphone azokwazi ukuba ne stereo noma azoba no left no right. So bafowethu last time bengenze i-tutorial share ama tips ukuthi ingoma zakho zenza kanjani zibe ne quality noma yini ongayibheka. So lana ke sangakhuluma ngokuthi siwenza kanjani ama backing vocals ethu ezwakale kamnandi, ukuthi siwaphena kanjani thina ukuphena, ukuthi ezwakale nje amnandi ama backings ethu ezwakale egcwele. So iyona into esobe senza ke lena namhlanje. Iyona into esobe senza lena namhlanje ngoba kubalekile uqala ngezinto enjengalezi because izinto ezenziwa before ufike kwi mastering. So kumnandi ukuthi ingoma yakho uthi ufika kule part yoku masterish uthi vele ingoma yakho isimnandi, uthi ufika kule part yoku mix uthi vele ingoma yakho isihlelekile sizwakala imnandi. So namhlanje sizobheka leyo part leyo yokuphena ama vocals nokuthi senza kanjani, ngizokhombisa lento engikhuluma ngayo. So bafowethu ama vocals ethu lawa ama backings u1 lo, u1 lo, u1 futhi nalo uphindwe kabili, awukhuphwanga kanje, akukhuphanga kanje kwabekwa la, akwenziwanga kanjalo, akwenziwanga kanjalo. Ufike wa recordwa u1 waqedwa, ufike wa recordwa waqedwa, waphinde futhi wa recordwa futhi kwesibili, awukhuphishwanga kwaklikwa kwabekwa la, akwenziwanga kanjalo. So nawe ungakwenza bafowethu lokho for ama results right angconywana. Ungaphinda noma kangaki ke, noma ungaphinda u4 noma ungaphinda ngaku1 edwa, but lana ke kule case uphindwe nje kabili kuphela. Ilona u1 wethu bafowethu, iwona lo. Ngiyayazi into engiyenzayo, shintsha bafana. Yabo, lena wasewenza kulolandelayo ophinda futhi same thing. Ngiyayazi into engiyenzayo, shintsha bafana. So into eyodwa bafowethu nizwele. So masekhala kokubili ke. Ngiyayazi into engiyenzayo, shintsha bafana. So lo uphindwe kabili lo 1 wethu. Then siya ku2 wethu. Nangu 2 na uphindwe kabili. Ngiyayazi into engiyenzayo, shintsha bafana. Wathi seqeda ukurecorda waphinde wazorecorda futhi. Ngiyayazi into engiyenzayo, shintsha bafana. So masebehamba boku2 ke. Ngiyayazi into engiyenzayo, shintsha bafana. Mase ngiwafaka onke, sengivula onke kanye manje. Ngiyayazi into engiyenzayo, shintsha bafana. Siwenza kanjalo ke bafowethu masawa record. Asikakawahleli, awakaphenwa mawulale kuma ephone yakho uyezwa sahlele endaweni eyodwa onke. Uyawezwa. So into elandelayo ke wavulela ama channel awo. U1 wethu oqala sofaka mina ngufakela ku channel 10 kuya ngawe. Mina ngufakela ku 10 u1 oqala, wesibili ngawufakela ku 11. U2 oqala ngafaka ku channel 12, u2 wesibili ngafaka ku channel 13. So into yenzayo ke kwi vocal ne vocal we EQ ibulala ama lows. Lento eyibass ngabe ibass ngabe umoya la kanti vocal yakhe izozwakala kamnandi. Kanti voice yakhe izozwakala kamnandi. So masuqedile ke bafowethu bese into yenzayo
uyaphena. Ukuphena ukushift into uyisa ngaba u-left noma u-right. So kule case le ngizonzuza nje example ngale vocal. Ngiyayazi into engiyenzayo. Sayizwe ikhalela center, ngizoshifta ngilethe kwa left uyilalela kuma earphone akho ukuthi ikhalela ngakuphi. Ngiyayazi into engiyenzayo. Sizwile ukuthi ikhalela esayidini. Ngiyayazi into engiyenzayo. So sesizwile ikhalela esayidini, ikhalela ku left na ku right. So u1 wethu oqala ku channel 10 sizobeka ku 50%. Wabona la ama percent phezulu. Susa ku left ngo 50%. U1 wethu wesibili susa ku right ngo 50%. Masamba umabili azwala kanje. Ngiyayazi into engiyenzayo. Ngishintsha abafana. Ngishintsha abafana. So bese no2 wethu naye futhi 2 oqala ku channel 12 sibusa naye kwa left ngo 50%. Kungaya kuthi ufuna khala ngokukodwa u50% ngicathu normal. Nano 2 wethu wesibili into efanayo ungakhohlwa le. U2 wethu wesibili sibuse ko right wethu 50%. So mase khala onke akhala kanje. Ngiyayazi into engiyenzayo. Ngishintsha abafana. Ngishintsha abafana. So mase siqedile bafowethu sesiwaphenileke sawasema sidini ke. Sawasema sidini. So into yenzayo ke because akulula ukuthi i-reverb izobaningi ngoba ngangishilo mawuzowafaka i-channel uyifaka i-reverb yayo izogcina sine reverb eningi emosha ama voice akho. So into yenzayo upressa u-control wa-select onke ama vocals akho u4. Sengiwaselectile then bese uya noma iyiphi channel ufuna ukwafaka kuyo la. Mina ngasenza channel 20 ke bese uqeda uthi click left kwi mouse yakho u-right uthi route to this track. Ushaye khona then izowaletha la onke asezala onke. Then kule channel le ila uzofaka khona izinto eziningi. Mawufuna ukufaka i-delay uyifaka kodwa ke lana sifake i-reverb so that wonke azosebenza nge-reverb A1. You understand? Usebenza nge-reverb eyodwa. So nanka ke sengifakile i-reverb yami ngayisetha ngendlela engisetha ngayo nendlela enginelisayo. So ibona ke lawa sezwakala kanje sene-reverb. Ngiyayazi into engiyenzayo. Ngishintsha abafana. Ngishintsha abafana. Ngiyayazi into engiyenzayo. So ibona ke lawo bafowethu into okumele uyiqaphele ukuthi i-reverb yakho kumele izwakale njengoba uweza ukuthi asemnandi sine-reverb. But i-reverb yakho futhi akufuneki ukuthi ibe enkulu noma sidlala ingoma. Ufuna i-reverb izwakala mayingekho i-beat kodwa masikhona ingezwakala i-reverb kodwa ibe ikhona. So ne-beat la kodwa ayiqedeliwe ke ayimastariwe ngaleyo ndlela kodwa kuyezwakala ukuthi i-reverb yalama backings ayizwakali. Ngiyayazi into engiyenzayo. Ngishintsha abafana. Ngishintsha abafana. Ngiyayazi into engiyenzayo. So ikanjalo ke bafowethu iyona into siyenzayo leyo. Ngiyabonga kakhulu bafowethu lokho ebengifisa ukuzonibonisa khona namhlanje. Lokho siqhubeka lokho esidonsa ngawona ngicela niqhubeka futhi nibuze. Ngiyayibona imibuzo yenu, ngiyayibona nama comments enu. Sizolokho sihamba ngama step. Ngiyabonga kakhulu bafowethu. Ngicela ni subscribe, ni like ningithole ku Facebook uBryce Mabuza na ku Instagram uBryce Mabuza nje. Khona i-page, khona i-personal account ngangithola noma ufuna ungithola khona. Kodwa ku channel ni subscribe bafowethu nikhulisa i-channel nami ningikhuthaza. Ngiyabonga kakhulu bafowethu.